Njengamzakwethu njengamanje sinotalente umfokancikazi eNwabi High School la size khona ngesketch esihlula abantu i-gender based violence kodwa ke uzozichaza mfowethu siyakubingelela. Ngibingelele ababukele ekhaya ngithemba ukuthi niyaphila. Igama nje seshilo mfowethu talente wancikazi sidila no gender based violence ezimbokotweni umakhutha la imbombolo sesifike nale ngonyameni. Mfowethu sichazele ngoba lento nidila ngayo nawo on daily basis nabantu abahlukahlukene mhlawumbe abahlukumezekile abahama victims kunjani ukusebenza ngalolu hlobo lesimo? Kulo hlobo lalesimo akulula mfowethu ngoba angifuni ukudlala ngayo kunzima especially njengomuntu wesilisa. Kuyakubenzima kakhulu ngoba ukuthola ukuthi amacala enziwa yithina kakhulu kodwa kusayinkulumo esafuna ukulungiswa leyo ngoba kahle sikhona into esafuna ukubhekisiswa sicubungule ngendlela okuyiyona. Kuba ukuthi ke nje asidila nezingane izingane critical kakhulu nezinto ezifunda emakhaya. So sizama ukuzibuyisa esimweni siqoqe sambe ikole nekole njengoba sesifika lesikhathi sizokhuluma nazo mawukuthi kufazi ngenelele singene emaklasini sesingene sikhulume nazo ukuze sikwazi ukuyiqoqa. Kunzima kangakanani ukubuyisa uswishe on umqondo wengane uthola ukuthi mhlambe lokhu abuse lokho kuyayi affect mhlambe nasesikoleni ayisakwazi ukuconcentrate. Kuyijene enkulu enzima ayikho lula. Angifuni ukudlala ngani futhi mangabe khona umuntu osacabanga ukudlwengula ingane. Ngiyabona nje la amanye amacala ukudlwengula ingane. Kunzima ngoba ihamba ama-phase amaningi. Even isiphumile kona kusuke ngakabi lula. Nakhona isuke isiphazamiseke kakhulu ngoba izifundo zayo enye ingaziqedi. Enye iyayiqeda kodwa kuyathatha isikhathi. Siye sisho ukuthi ezinye zi-strong ngoba siyakwazi ukuthi zifunde zisifeka matric kodwa akuyona into elula sixoxeke nabo simtshele ukubaleka kokufunda ngoba omunye uzacama ngisho ukuzibulala kodwa ngokukhuluma sixoxa yonke into ihambe igcine silunga. Organization yenze nesikhathi esingakanani yenza lo msebenzi? From 2021 but kuze kube manje sihamba indlela yodwa futhi siyazama nokubaqoqa ukuthi even emphakathini sikwazi ukukhuluma nabo nabadala bayebavele kodwa nje kakhulu sina sifuna ukukhulisa intsha ngoba into yethu ithi kulula ukuyala umuntu osamncane osekhulile useyazi ukuthi ifati side enze njani. Kuthiwa ngesizulu lugotshwa lusema kunjalo nje mfethu akulula ukuthi ukhulume nomuntu osemdala osuke sazi ukuthi yini akufanele ayenze. Futhi siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami. Besikhona si7 Network netalente umfokancikazi ukhule mfowethu. Ngiyabonga mfethu. Thank you.